radio. You want the radio that makes you happy. Inkezo. Sanibonani bafethu, ake nimelele ngiphinde ngamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili Inkezo. Elami igama nguMfezeko Ntuthuko Akhumalo, bathi last born amagumede. Mawuthi usemusha la ekhaya, ngicela ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukulike nokushare, commenta. Ya, bafethu, Khuzani izolo udedele i-back cover laphana okuyi cover ezovela laphana emva kwe-CD yakhe ezophuma ngalo usuku lwakusasa okungumhla ka-3 December. Nokusuku uKhuzani wethembise ngalo ukuthi ilona suku azokhipha ngalo i-album yakhe esihloko sithi Inja Nogodo. Ya, Khuzani ku track number 9 isihloko sengoma sithi Uyisilima. Nokuyingoma okwaziwayo ukuthi u-track number 9 uKhuzani usuke efake ibongo laphana yabo yatalapha hlangene nje ihawu yatalapha yagadla yonke lonto leyo. So abantu abaningi basheke beyibuza ukuthi engabe lengoma ithini. Mangabe ethi Uyisilima, siyazi ukuthi uMfokampungose insizwa encweka nomfoka amanqele lapha nokuyigcoka emelisha emshove enkani kwaba nenkani, insizwa le phansi emtubatuba emdletsheni. Mangabe bathi Uyisilima, kungenzeka na ukuthi le ngoma lena ibheke kumthandeni umfoka amanqele, okanye mhlambe ingoma nje njengezinye ingoma, mhlambe uwenzela ukuheha abalandeli nabathandi bomculo kamaskandi. Mangabe ethi Uyisilima, mhlambe wenzela ukuthi le ngoma wonke umuntu alangazelele ukuyizwa, mhlambe abe nakho ukuthi kungenzeka le ngoma lena igadla kumfoka amanqele. Mhlambe wena kuthini kwakho ukuphawula, nanoma ucabanga lesihloko lesi ikuphi okufika emqondweni wakho? Mhlambe ubona ngathi wena le ngoma lena ibheke kumfoka Duyaza okungumthandeni igcoka emelisha umfoka amanqele, noma nje mhlambe ingoma nje njengezinye ingoma. Njengami nje ngithemba ngesiphola isihloko lesi ngane zakwethu ngaba nawo ukuthi okungenzeka mhlambe ibheke kumfoka amanqele le ngoma lena. Kodwa ke ake silinde i-CD yaphuma bafethu kusasa mhla ka-3 December. Abantu abaphumi ngobuningi babo bahambe bothenga indlamlenze. So khumbula futhi ukuthi nomthandeni naye engathi naye iyaphuma futhi. Abantu sebaqoqozela ngane zakwethu ukuthi abaphumi ngobuningi bayothenga u-original wama-CD laphana, bayeke ukuthenga emgwaqeni, bayeke futhi ukusendelana ingoma ko-WhatsApp. Abantu abangene bafethu ko-YouTube, abaculi bakhokhela mangabe ingoma uyibukela ko-YouTube kuma-digital platforms, ngabala o-Spotify, indawo eningi bafethu lapho ingoma ukhona ukuthi uyilalele online. So abantu abaxhasa abaculi ngayo yonke indlela, kungasendelwana kuphela ngo-WhatsApp ingoma, kungasendelwana ingoma ngo-WhatsApp. Bekuyiyona bafethu udaba engifuna silihlaziye namhlanje. Khuzani isihloko sengoma ku-number 9 ithi Uyisilima and idlala 16 minutes wonke. 16 minutes should zobe zikhala bafethu, zakhala kodwa ke singazi ukuthi mangabe uthi Uyisilima, mhlawumbe kungenzeka na usho kumfoka amanqele njengenjwayelo noma nje ingoma yihawu. Asihlangane kwi-comment section. Ngiyanicela bafethu, ngicela ni-subscribe, ni-share futhi ama-video abukwe. Mhlambe nani yabona izinga lokubuka ama-video
lehlile. Kodwa njengamanje ngiyathembisa ukunilethela into ehlukile, into emnandi, into ehlelekile, into enequality. Even usuku lomnandi ingane zakwethu ngithanda kakhulu. Njengami umfezeko uphuma kanje. Yabare ulalelo umuntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila ukuthi igula likajama lichithekile